Lwethu ukuthi wena Somandla, abantwana bakho mabeze Jehova bazokhonza, bangagcini Somandla ngokungena, kodwa Somandla bese bayayinikela ngegama likaJesu Kristu. uNkulunkulu wethu, kwenzeke imanga nasendlini yakhe egameni likaJesu Kristu. Ngisho abagulayo baphiliswe egameni likaJesu Kristu. Abafuna umsebenzi nakulo nyaka, Nkosi, mabawuthole egameni likaJesu Kristu. Baba, siyathandaza Nkulunkulu wethu ukuthi Somandla nanamhlanje sithi Nkulunkulu wethu intando yakho mayenzeke ebandleni lakho ngegama likaJesu Kristu. Singakhonzi Nkulunkulu wethu ngokwazi kethu, kodwa Nkosi, kukho konke kube nguwe ohamba phambili, kube nguwe Nkosi ohola ibandla lakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Nkulunkulu wethu ekuseni. Haleluya, haleluya. Asithanda nje bazalwane, sibonge uNkulunkulu ukuthi sekwenzekile. Haleluya, haleluya. Baba, egameni likaJesu siyabonga uNkulunkulu wethu, siyakholwa uNkulunkulu wethu ukuthi sekwenzekile egameni likaJesu Kristu. Wena Nkulunkulu wethu ufanele udumo, ufanele uNkulunkulu wethu ukukhothanyelwa. Nanamhlanje ekuseni sidumisa wena, sidumisa amandla akho ukuthi uNkulunkulu wethu sekwenzekile egameni likaJesu Kristu. uNkulunkulu wethu, ithemba lethu malungasuki kuwe egameni likaJesu. Ufanele Nkosi ukukhonzwa, ufanele ukudunyiswa, in the mighty name of Jesus.